ungathathi iminyaka engakhi mama uzongoma mama wami uzaliphanda mama ungakali isimo soshintsha noma ungathathi iminyaka engakhi mama uzongoma mama yonke imizamo yami ngizamela ukuvusa ikhaya angeke ngithole uphumula yonke imizamo yami ngizamela ukuvusa ikhaya angeke ngithole uphumula lingakavuki ikhaya yonke imizamo yami ngizamela ukuvusa ikhaya angeke ngithole uphumula lingakavuki ikhaya uzamile ukuzikhethela ngokwami ungahluleka impela wabakhetha yimi yiko laba abadlala ngami uzamile ukuzikhethela ngokwami ungahluleka impela wabakhetha yimi yiko laba abadlala ngami uzamile ukuzikhethela ngokwami ungahluleka impela wabakhetha yimi yiko laba abadlala ngami ngikhetheleni madlozi ami kunomuntu ozakhatha kahle inhliziyo yami ngikhetheleni madlozi ami kunomuntu ozakhatha kahle inhliziyo yami ngikhetheleni madlozi ami kunomuntu ozakhatha kahle inhliziyo yami. Ngizothanda ukubingelela kuwo wonke umuntu obuka lo mbukiso njengamanje. Lo obingelelayo uSibusiso wakamncwabe lephasi emthwalo emabheleni owaziwa ngalesitha sama-X. Enginethemba-ke lokuthi abantu abaningi bayayazi ingoma ethi sizongena ngodlame kuyiyona eyenze kahle kakhulu ngonyaka odlule. Bafowethu kulo nyaka nginiphathele umsebenzi ophelele njengoba kade nanicelile nathi ngicela-ke nginenzele umsebenzi ophelele. Ngibuye nawo-ke kulo nyaka bafowethu iy'ngoma ziwu-15 sezizonke. Lo msebenzi uzoqala ukutholakala mhla ka-21 kulo Lwesihlanu nje esiya kulo, izobe isitholakala kuwo wonke ama-digital platform. Ngizocela nje bafowethu niweseke kakhulu lo msebenzi, ngisebenze ngokukhulu ukuyikhandla. Sekuyojajani nabafowethu, ngiyabonga. Uyabona mangahlala lunje sanda sami hlale phane kanje singaya kude sana